Hey. Ya makhosi Ngcebo. Ya mfana. Awusho ungibizeleni la. Ngibe nephupho ebusuku. Uphupheni khuluma ngilalele. Ngiphuphe ngawe kahle kahle. Qhubeka ngilalele. Iphupho labadala hle hle leli. Bathini abantu abadala? Bathi bafuna ukuthi uvule iforum. Angizwanga. Bathi bafuna uvule iforum mfethu hawu. Ngiyasebenza mina ngikwazi ukuyenza leyo nto mina. Ngivulele futhi forum. Hey bo. Yabo ingane zamanje zakidnapwa zatshontshelwa yabo. Manje abadala bafuna ukuthi ube iforum yabo. Ngikwazi ukuyenza leyo nto mina. Hawu ngobani manje? Angikwazi ukuyenza. Njengoba uthi nje ngeke uze ukwazi. Kodwa ezokwenzeka kuwena. Kuzokwenzakalani? Zonke izinto zakho zizoshabalala mfana tshela. Ayikho into ongitshela yona ngibhedele mfana. Hayi bo mfana. Hey nja mfethu khona nengiyibonile la After ngiyakwazi ke nje mawudlala uyiqeda zonke. Ehleni wa uyangazi Ma, mfethu, ngiyakwazi ithatha uyiqeda zonke iy'ngane Ya, mfethu. ngiyakwazi nje. Hayi bo njani kuyona le Yazi uma kuthi yena nje amkhala phi kwakhe uyakhuluma. Awe ma Ngala phi kwakhe. sawubona nkosazana ngiyaphila wena njani igama nguNtando wena isibongo wakabani wahlongani waziwa muhle uMahlongwane ngingajabula nothi nkosazana yami Uyabonga. Wami. Bengathi ukhuluma unendoda. Kodwa na kodwa nami ngikuthandile nkosazana yabantu. Angazi ukuthi uzowenza njani ngalo. Eish. Hayi wena lo wamgcina nini amahle? Usemakhaya amahle. Hayi busemakhaya kanjani ngahamba ngisho ney'kole? Ayi nami iyangixaka le nto leyo. Hayi shem, nayi washa qhamuka ugele. Njani? Siyaphila. Hey phakade ngangigcina. Nasikade sakugcina gele. Hey phela emakhaya nawe uyakwazi. Kwenzeni emakhaya? Cha sasemcimbini. Oh, usawubona nje semnyameni bo. Sendlela ongisho ngayo-ke nje umcimbi wakini ngathi awuhambanga kahle. Hayi. Uhambe kahle. Siyakubona nje aphathekile kahle. Kosangintshele-ke mina indaba ugele. Ayi sana Nako kumele nigade la endleleni khona abafana laba abahluphayo. Khona abafana abahluphayo nje abafikile nje la endaweni. sikade. Nigade la endleleni. Kanti bayangithanda labo bafana abahluphayo. Angazi kodwa nje kumele nibagade. Hey, hayi. So asisaphephile-ke nje. Angisaphaphile angazi la abathathekayo-ke. Angibazi. Amathathu. Ngase uyothi ngisho ngiyacala ngiqonde. Cha sisho wena uma uyithatha sho uzohlabekile-ke. Bafethu yazi ngisathunywa uma cane ngikhapha. Yazi ngaphihlika indawo yangakini. Hey mfethu le ngane le ngicabanga ukuthi usane ngivele isangoma. Hayi yele nje mkhulu. Isangoma plan ufuna umuthi hawu. Yele Ngempela nje. sigana ngathi. Awunawo. Sanibona baba. Ya bafana. Ngiyaphila baba kanjani? Siyaphila. Eh baba, ngisazodinga usizo lwakho baba. Usizo luthini? Kunentokazi enhle engiyibuke ngayithanda baba. Manje baba bengizodinga ukuthi unginike umuthi oyintombi. Umuthi weyintombi. Yebo. Isigebengu sonke nje. Baba angisisona isigebengu. Eh ma, phela angithi ngoba ngoba ethi ucela umuthi, akakuceleli for mahhala. Angithi phela uzokunika imali, uzokhipha ephaketheni. Ya malini-ke bafana? Eh baba, nginento encane nje ekhona kwamanje. Malini? 150 baba. 150. Yeah. Kanti ubaba uyanqaba yini? Ya ngiyanqaba. Unqatshiswa yini ubaba? Unqatshiswa yini kanti ubaba? Oh, asiqale lapho-ke. Uba Angithuki unqatshiswa mina. yini? Angithuki, ngiyisangoma esiqavile la endaweni. Asinankinga baba nalokho. Mina nganqaba kwimanje. Baba, Asinankinga baba ngicela umuthi. Ehlisa isibhamu boy. Baba, Baba. uzonginika umuthi noma ngeke uzonginika? Eish. Baba, Baba ngicela ukhulume uyasinika usheshe umuthi baba. noma? Ya ngizokunika, ngizokunika. Into yanini leyo Into baba? lokhuluma ngayo baba. Yakusasa kusamele ngiyowenza phela. Okay, ayikho inkinga ke baba. Eyi, nalo- Singenzani limi? Hayi khululekani, khululekani. Ayikho inkinga baba, nihambe kahle. Hambe. Ingabaleki wena lokhu. Bhuti wami right? Ya ngi-right wena. Hayi musuke ungiqambela amanga ngiyabona ukuthi awukho right udliwa yini? Ayikho into engidlayo. Wena umuntu engekho nje wena. Ngiyakubona ukuthi awukho right ngoba ulokhu uyaluza nje la. Ngiyacabanga la yazi. Cabangani? Umakhosi ungcobo kodwa ngitshele wona namhlanje. Utheni? Angikho mina into eyishilo yazi. Unamanga keke. Utheni? Yazi umakhosi ungcobo ufuna ngivula iforum mina la. Hayi bo. Ngobani? Gebengu. Buyanda. Uyakwazi nawe lokho. Manje wena kumele uvule iforum. Mina ngikwazi ukuyenza Unazo lento. izinto mina. zakho nje uyasebenza. Nami ngimtshele lokho wena, kodwa yeke uthe lokho kuzophela konke uma uthi angiyenze into ayishilo yena. Abantu abadala ibona abasho lento le uyiphuphile lento. Kuyaphoqa ukuthi uyenze. Iyenze bhuti wami. Ngeke ngikwazi. Ima kubuya vele wena. Ubuyaphi? Ngabe ngisaye khona. Uyaphi? Mina le bengisaye khona, bengisaye kumngani wami. Oh. Usheshe ubuye nangabona usuba mnyama manje. Usaye ekhaya mina. Mshana mfethu, yazi mfethu nemali kade ngithi khona amakhosi mfethu into engekho bra wami, into engekho bra wami Mfethu ngiyama awukwazi ukusho njalo phela mfethu kuyaphoqa mfethu ukuthi mfethu udle noma oyedwa ozoshayisa nje la manje sinje. Correct nje yami sho ukuthi nje kumele ngibambe Udle oyedwa nje uzoqhamuka. oyedwa nje yami noma uba ulahlile manje umudle manje. Okay nje yami Yabo, uzoqala sinje. uyangazi-ke. Awuyazi ke khala phezu kwami mfana. Correct. Hola hola Ntobukuthini. Bafethu, Kuhamba kanjani? ungangivimbi Eh ngisendleleni kahle yami baba, futhi ephuthumayo. kahle kuhamba kanjani? Indoda, ngishaya ngifunda manje. Manje. Usek bye. Usek. Bye chama. Usek. Haya alo, yami lo. Ulinde bani emakhazeni? Ngilinde usisi wami mfethu yazi naye akaseqhamuki. Sazi umlindelana pho? Eh, uthi angimlinde la. Hayi bo, qekela sami ngibone ba. Ubone ba? Ngibona umqhele. Lo muntu ogunda, hey, hayi wena. Hayi phela ziyashintsha itayela umqhele. Hayi ashintsha shame. Ngabe seqhamuka we ma. Sanibona. Ya mqhele. Ninjani? Siyaphila. Nami ngiyaphila. Yazini bafethu, ningalokhu ngidrayisela. Ngifisa ukunazisa ukuthi ngiyanithanda. We, hayi, avele nje wadlala nje. Uyazibona nje nawe sikhathazekile wena uqhamuka uzodlala. Friend, friend, so two. Angeke niyangizwa nje ama Qalini. Hayi no amahle wakhe akafuni ukumyeka. Hayi usithanda kodwa ukhuluma ngo amahle. Mbo mfethu lo mfana lo. Mfethu usitshengise ekuqaleni ukuthi nje yabo siyile mazakhe. Phindela amahle wakho. Bafethu, kahleni. Phindela amahle wakho. Yo mchayile mfethu. Wavele wasiphoxa nje. Abe ngicabanga bese ngithi ngizovuma. Wavele wakhuluma amahle yabo leyo ngane leyo. Yo. Angisagodoni engqondweni yakho. Foni, ayifoni usuke engqondweni yakho mqhele. Ngiyakucela mele ukudla. Cela ninamukele uthando lwami bafethu nanithanda. Ibuza usiphoshe ngamagama mele okuhle. Stop it. Mina mqhele khuleka nginankinga ke nje kodwa phela obufuna usibhanqa sowuthuki nenkinga. Yazi angivele ngikhethe yabo. Akhetha mqhele. Khetha u-Amahle bye bye. Hamba la vele. Asinceki vula nekhathi tsheki. Cha. Thini lapho score? Hamba kanjani Ntola bafo? Hayi kuhamba kahle. Yazi mfethu izolo ngivelelwe enye inkinga enzima kabi. Yiphi manje mfethu leyo nkinga leyo? Phambi kwamanye ama-out mfethu awuthiwa ngiphuca ifoni yami. Ha ha ha. Mina mfethu izolo bengihamba nomakhosi mfethu, nomakhosi mfethu kwafika abantu bakhuluma nathi. Avela asibhanqa isibhamu. Athi kanti ngagxuma ngabaleka mfethu. Wethu manje ukunzi uhamba nomakhosi. Yeyi. Vele ngabaleka. Ngathi Ngocabanga abathathe nje kuyena. lutho. Lutho. Nangu nangu nangu. Score. Ah yeah, baya. Baya. Uthe baba. Oh baba. Yibo bethi wangidelela lo mfana. Ey wangibalekela izolo mfethu. Ey wabaleka. Hayi wena angibalekanga eyi, lapha ngisuke ngavele ngabiza uma. Wabiza uma wakho. Athi angiphuthume ngoba manje ngaxhuma ngahlala ngabaleka. Hayi ngiyakuzwa ngiyakuzwa. Manje laba bafana laba batheni ke? Hayi kade efuna umuthi la mjita. Manje wena uzomenzela ngamalini? Nje athi 400 and something yaphezulu. Awu nami kusakhuluma ngendaba zomuthi. Ngifuna ungisize la. Ngikusizani-ke ke wena-ke? Ngifuna umuthi ongabambeki inkunzi. Umuthi ongabambeki inkunzi. Ya. Eh? Ngifuna ukuthi bengakwazi ukungibamba inkunzi abantu. Bengisaba. Cha wena mfethu kumele udle lo muthi lo uma uthi uqhamuka endaweni. Yabo bekuhloniphe yabo uma wena mhlawumbe uthi uthi ukubeka unyawo lokushini bekuhloniphe. Ungasukumi ngisho nomuntu oyedwa. Pho manje uthini uzongisiza? Ya, 400 and something phezulu. Ha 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 ha. Njengoba-ke sengishilo-ke. Hawu baba wenzele mahhala mfowethu lo mngani wami lo. Umenzele mahhala. Ya, mfethu, yabo. Hawu bezimahhala. Ngifunda naye. Funda naye. Eh, ngihlupha naye lesikoleni. Ingakho nje kwisikhathi esiningi ngibuye ngibuye ngingayi esikoleni ngoba ngisuke ngihluphe naye lo mfowethu. Hayi ngizomenzela but 50 rand ke Hawu, ngoba ngeke, phela ke ngeke, ngeke, ngeke. Hayi okay, ku right 50 rand. ku right. Yeah. Hayi ayikho inkinga. Ngisuke ngagoduka. Ngizofika-ke namhlanje ntambama ngizolanda. Ngoba ngiyawudinga namhlanje, fanele ngiyolanda ifoni yami. Hawe ma. Bakhala ngohawe ma. Hhayi-ke sengishilo ngeke ngisalokhu ngiyiphinda kaningi. Ngabe ngikhala ngabadala hayi ngoma. Nami ngiyaxakeka. Hey. What the hell? Hey, yabona nje izangoma sesimanje manje. Yabo lo akuhlukile nalezi zangoma ey'hlola ngethekhnoloji. Asambe. Eyi mfethu, ha bra mfethu umakhosi akaqhamuki mfethu, aze angazi ithini mfethu. Zithini vele mfethu ngalo makhosi kanti mfethu silinde u-12 onyuweni wangaqhamuka ni kanti Mfethu mfethu. ngiyayidinga le nto le mfethu, eyi ngiyawudinga mfethu lo muthi wamakhosi bra angazi ithini mfethu, eyi. And njani kumele utholile ngempela futhi. Awu nangu washo washo eqhamuka. Sanibona makhosi, Yebo bafana. kunjani? Ngiyaphila. Siyaphileka kakhona. Ya kuyaphileka. Eh makhosi, hayi bengisaze ngento kade sikhulume ngayo izolo. Yazi angikwazanga ukuthola lo muthi. Angizwanga Angikwazanga ukuthola umuthi. Kanjani kanjani manje? makhosi? Ngithole lokhu. Into engakanani le makhosi? Ya. Uhlobo leni lomuthi lo? Ngiwusebenzisa kanjani? La uya ubiza igama lakhe mase uyaphephetha yezwa. Yebo. Uzokuvuma same time lowo muntu. Eh, Manje makhosi ngabe into engakanani nasephaketheni? 50 rand. Eish, okwamanje anginayo engango-50 rand, no-20 rand makhosi. No 20. Yebo. Ngabe uyikhokhe ke. Yebo, ayikho inkinga makhosi. Sembeke makhosi ukuthi lo muthi uyasebenza-ke ke. Ya. Ungadlali ngathi. Bengibambezekile ke Ya. lapha sisi. Yebo. Hey bhuti wami. Ubhale kahle. Ya, akufani. Ubhale kahle. Hayibo, akufani. Imali ububhalani vele wena namhlanje? Ngibhale uphepha 2 we-maths. Phepha 2 imuphi kanje? Lowa department, hhayi lo wasesikoleni. Mm. Manje mose awufani uqonda ukuthini? Angiboni ukuthi ngizophasa. Wabothi uzophasa. Izinto ekade ngiy'fundile izolo ay'phumanga ephepheni. Akukho ngisho eyodwa ephumile ephepheni. Ngiyakuzwa awumeke. Unekhona engenayo la yazi. Sure mfethu. Hey, uthini? Okay. Ngizama ukuyilungisa le ndaba. Ngiyabonga mfethu. Siswamsotho la manje wena. Hhayi angijoli mina. Uqomelana manga. Angijoli. Izolo ubonakalile umi noNtando wena. Untando, uNtando wakuphi? Usamazi uNtando manje wena. uNtando wakuphi? Ufana wesigebengu. Mina uchaza ukuthi ngijwayele ney'gebengu. Usuma negebengu manje wena. Mina uchaza ukuthi ngijwayele ney'gebengu. Sisi wami. Yonke into ngiyakwenzela wena. Ayikho vele into engangenzeli yona. Pho igebengu uyifunani? Angijoli noNtando. Okay, ngicela ukukhuluma iqiniso. Izolo ngithe ngiphuma la ekhaya, ngahlangana noNtando ehamba nomngani wakhe. Wangimisa uNtando, wangishela phansi, angimvumanga. Ngimtshelile ngathi nginendoda la ngasekhaya cause bengifuna ukumgudluza, angimvumanga uNtando. Angijoli futhi naye. Angijoli noNtando. Oh, ngiyawuzwa uma uyibeka kanjalo. Ngiyathemba ukuthi ukhuluma iqiniso njalo. Angijoli noNtando, ungahamba uya kuyena uyombuza, angijoli noNtando. Kuhlale kunjalo-ke ngoba mawuthi yabo mawuthi akunjalo. Angijoli noNtando. Hhayi ngeke bakutshela into e-wrong, angijoli noNtando mina. Hhayi ngcono. Bra mfethu, hey, uthi ngiwutheste lo muthi alo makhosi uthi uyasebenza mnjaya Eh awutheste nje yami mfethu. Hey, awutheste. Mfethu. Thando, Hlungwane, cela ube ngowami. Eyi, yabona wena ubona into engekho wena. Yabona into ongitshele yona into engekho. Sengikhulume nosisi wami washo ukuthi hhayi, bekuwumfana nje beyikhulumela naye yabo into engatheni nje. Kodwa-ke ke uqhubeke umgade yabo, angisho ukuthi phela myeke. Sure. Yabona wena sisi wami angifuni lutho ngawe wena. Sisi wami angifuni abafana bangala. Abafana bangala vele ngeke beze bedlale nami. Mina into engiyifunayo ukufunda esikoleni ngiqede ngihambe ngiye esontweni. Izinto zabantu abadala ngizobuye ngiyibone ngesinye isikhathi. Hayi ngcono kwenze njalo-ke. Thando, Hlungwane, ngicela ube ngowami. Ulalele yonke into engiyishoyo. Hawu Cela wakho ufike boy. manje la ngikhona. Hawe ma uNtando. Ma kwenze mntana. Hawe ma uNtando kweli. Hawe ma. Hayi bo. Sawubona mama. Yangixola unjani? Ngiyaphila wena unjani? Nami ngiyaphila. Yazi kuba uyazi ukuthi kade kukhumbula kanjani. Nami ngangikukhumbula. Da amahle. Kade ngagcina ukutshela ukuthi ngikuthanda. Nami ngiyakuthanda. Manje bebazi ufunde kahle kanjani? Kunto ba? Hawu ngiyabonga dala. Angikhulela baba Alex. Hey, wena ngiqhele wonke usumeno amahle. Yini? Lo indoda yakhe izodwa isitshela ukuthi iyasithanda sino-alo. Iyangithanda. Eh, iyasithanda. Hayibo amahle. Ungamkhona nje. Unamanga. Unokuhlanganisa. Hayi bo mqhele ayisho ngalo. Qambelana mama. Eh, ngithe wathi uyasithanda. No-alo sinomlando simbeke la ufakazi. Awumonase. Akunamona nje, namona sikhululeke. Bekani ngishelane-ke papa yini? Eh, impela abathi bavele ushilo loo nto leyo. Wona mgodongo. Nawe Awunomona. Stop. Foko. Oh ma. Oh ma. Oh ma, sithando sami. Hawu wakho boy. Right, Ngiright bhebhe wena unjani? ngiyaphila. Ya wena umenze sisi wami wena. Indaba ithini? Zithini bhuti? Umenze sisi wami. Uzowenzani bhuti? Angenzanga lutho sisi wakho ithini? Uzowenzani bhuti? Yini ozoyenza? Yini Ithini? ozoyenza Ngicela bhuti? ningamenzi lutho Yini uNtando. ozoyenza Ningamenzi bhuti? lutho uNtando. Ithini? Yini ozoyenza? Sami sekhaya wena. Yini ozoyenza? Sami sekhaya wena. Yini ozoyenza bhuti? Inkinga ukuthi ngihamba bese. Sifike Yini ozoyenza? Bazodlala abantu la. Hayibo nangu umuntu bo. Ya sambe wena, sambe, asambe, asambe. Uthande wani wena? Awukahle wena. Kwenzalanda, kwenzalanda. Makhosi. Kwakuhle ahlangana nawe, bengifuna vele. Bongifuna. Eh, ufuna ukubona. Ya, ayikho inkinga. Lo angazi ngelelo yini lo. Angazi ngelelo yini azini ngicela umthinte noma angazi yabo uboso zinjani umbhulele uma usabhula. Angazi kwenzani ngalo. Ungangithinti. Ewa, hey hey hey. Shaya ngempama ke mina ke. Hawu. Yazi khona abafana bake beza kumina. Ngisola ukuthi kade befuna yena lo. Ufuna yena lo. Ya, We we qhubeka. kade becela umuthi kumina yabo. Umuthi wokushela kahle kahle, azi noma ukushela. Ya. Manje ngisola ukuthi uyena lo gele. Uma emthinta abadala bathi uyena. uNtando. Ewa, uyazi kuthiwani la? Uyazi kuthiwani? Faka umuthi wena ukufuna nontando la. Ukhohlwe untando sizwana. Kuzomele ukhiphe wena lo muthi sizwana. Eish, ngeke ngikwazi. Uyokwazi kanjani? Ilo muntu olontujile-ke ongakwazi uyikhipha kule nto. Yena ongakwazi umkhipha. Lo muntu ofakile yena kumele ukhiphe lo muthi. Ya, aphephethe nje asho igama lakhe amtshele Uma ukuthi udedele. uma ubuka-ke wena uzoyenza loo nto lofana lo. Ngeke ngifuna ukuyeka Eh? uNtando. Angazi, angazi. Angazi lutho mina. Yabona uma ushanqaba lofana lo. Ngiyabuya ngiza kuwena. Ya, bra mfethu ave bengalitholi futhi ibhala le phone mfethu ave bengalitholi ngempela bra ngicabanga ukuthi senze njani. Mina nje ngicabanga ukuthi sivele siyidayise le foni mfethu noma uba odlulayo la siyidayise manje futhi le foni. Akukho okunye. Imali yamakhosi. Hola, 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 hola. Shesa la ndawo. Hamba kanjani? Hamba kahle. Nayi ifoni emasha nkotheni. Ayi ngiright. Hayibo baba mfethu sakudayisela phela mfethu ifoni ungashaya indaba yakholozana. Ngithe ngi-right nje. Ukhulume naye. Awufesi nayo ifoni mfethu ziphi mfethu uyakolozana kanti. Ngi-right ngiyifoni. Awubambe lapha uthi umshana ngathi uyakoloza ngithi umshana uyakoloza yini? Awufuni ukuyithenga uyayithenga le foni noma uyithenga? Anginayo imali kodwa ngizonikhokhela kusasa uma nginikeza. Okay, usikhokheleke imali kusasa bra. Ngiyakwazi kini. Yabo kini uma ngifika angifiki. Ngifuna ngiqothe kwasana bra yezwa. Ngifuna ngiqothe kwasana ngidlala. Ngiyishaya imali yami kusasa. Ngenzani eyilima nsizwa? Ngenzani eyilima? Correct.